Only by the blood are we set free. Wayengumpristi omkhulu kulowo nyaka. uKefase ungumpristi kaJuda. Sithola isipho kukhona ababhali nabaprofeti uJesu bambambile bamyisa emagcekeni kaKefasi. uYesu ungena emagcekeni kaKefasi, sibona uPetro ukamama ulandela uYesu njengomfundi omthandayo uJesu. Kuthiwa-ke uPetro uma engena emagcekeni kampristi omkhulu uhlala phansi ney'khonzi ukuba abone isiphetho. Lapha emagcekeni kaKefasi kwavamisile-ke ukuba uma kuzokhuswa umkhosi wePhasika kube yinkundla abahlanganela khona, futhi lapha emagcekeni kaKefasi yindawo lapho khona izazimthetho nababhali bethinta khona izindaba. Sisemagcekeni akaKefasi ikwaJuda. uYesu ubanjwe yilesiqubu simletha phambi kukaKefasi. Kunabapristi abaFarisi bakhona, kukhona namasosha, kukhona nabangofakazi. Into abayifunayo kuJesu kulamagceke akaKefasi bafuna izinto ezimbili ngoYesu. Okokuqala, bafuna ubufakazi. Okwesibili, bafuna ukuba makafe. Bafuna ubufakazi, bafuna ukuba uJesu makafe. Uyile kuAnasi manje bamletha
kaKhefasi. Into engizoyiqaphela ukuba uma sikhuluma ngofakazi sisuke sifuna ukuthola iqiniso bento ukuba iqiniso kangakanani. Uyazi-ke uma ufuna ukuthola iqiniso ngento oyisolayo uzama ngayo yonke imizamo yokuba uthole iqiniso. Lapha kuvela ofakazi ababili. Bathi kuJesu, lo wathi nginamandla okujiliza ithempeli likaNkulunkulu, ngibuye nginakhe ngezinsuku ezintathu. Lokho kujiliswa abakhuluma ngakho labafakazi abaqondi konke okwakwenzeka kuJesu. Kwenzeka uJesu ufuna kukhoseke umbhalo. Uma bekhuluma ngokujiliswa kwethempeli, ngithanda kule nkundla kufuneka izinto ezimbili ukuba kukhona labafakazi nokuthi uJesu abulawe. Uma-ke singamakholwa sikhuluma ngokujiliswa kwethempeli, kithina ukubulala okudala kube khona okusha. Kithi esikolwane ukujilizwa kwethempeli ukuba sibuyisane noYesu, ukuba sithethelelwe izono. Yizwa kusukuma umpristi omkhulu wathi kuye, awuphenduli lutho na. Kuthiwa kuyini abafakazayo na? Ukuba Ndlondo benginamandla okunika leli phasi umgomo, bengizothi nina ningofakazi. Bengizothi nina elapha ningofakazi. Nibuzelani ubufakazi na? Niphelelani ubufakazi na? Nina ningofakazi. Simbonile uJesu esimkhonzayo evusa uLazaro ethuneni. Simbonile uJesu ephilisa umuntu empumputhe evuleka amehlo. Simbonile uYesu ekhala laseGalile sokuvele iwayini, wakhuphula amanzi wawenza iwayini. Nina ningofakazi. Kepha uJesu uyaphendula, akamphenduli. Wayesethi kuye, ngikufungisa uNkulunkulu ophilayo ukuba usitshele uma unguKristu indodana kaNkulunkulu. Uma siya kuMateyu wesithathu evesi lika 17, uYohane
ebhaphathisa uJesu kwavela ilizwi ezulwini lithi lo indodana yami engithokozile ngayo. Namanje uKayifasi umpristi omkhulu ufakazela ukuba lo uyindodana kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi kwayena uKayifasi lokhu wazama ukuthola ngoYesu akafumani ngoba naye umfakazi. Nina ningofakazi kuze kufakazelwe na umpostoli Paul encwadini yabaseRoma bokuqala kuverse 4 othi uJesu uyinkosi yethu. Kukhuluma umpostoli omkhulu obiziwe kaKristu. uJesu uyaphendula wayesethi kuye, nokho uJesu usho khona, nokho ngithi kini kusukela manje niyakubona indodana yomuntu ihlezi ngasokunene samandla ize emafini ezulu. uJesu ke lona uqala uvula umlomo phambi kukaKayifasi umtshela ngayo futhi indodana yomuntu. Khona uKayifasi wathi kuJesu, uKayifasi wakhephula izingubo zikaJesu wathi, usuhlambalazile, sisaswelelani ofakazi na? Phela kalokhu nikuzwile ukuhlambalaza kwakhe, nina ningofakazi. Lapha kwenzeka konke lokhu ngoba kumele kuqwaliseke umbhalo, ngoba ngisho noPetro ehlezi nje ufuna ukubona isiphetho kuqwaliseke umbhalo. Bathi siprofethe bashokisi, bathi Kristu ngubani oshayileyo na? Kuseyibo abafundi, kuseyibo abahlazi isiqubu, ababhali nabaprofeti abakhona lapha, nabafarisi namasosha basafuna ini ubufakazi. Ngakho nina ningofakazi. Sengizohlala phansi empilweni bantu bakaThixo, ngesinye isikhathi zayefike izimo empilweni zethu njengoba sifikele uJesu enomzuzu noThixo, kodwa abantu bambona ngokwenyama engathi banaye uJesu, kanti uJesu unomzuzu noThixo. Konke akhulumayo yisimo nje esidlulayo, kunjengokubona isihlahla uma kusebusika. Wasibona isihlahla kusebusika amaqabunga engekho, kodwa kuyabe lafika ihlobo zijike izinto athela amaqabunga isihlahla sithe. Nathi ke uma sihlala phansi singofakazi bakaThixo, sisengashuma siphume ezonweni. Amen.